Kwisfundo uzosubile namhlanje. Chapter 1 up to chapter 20. Amen. Oh, chapter 1 up to chapter 20. Okay. Verse 1 up to verse 20. Chapter 8. Ufunde minyo kuze ubuye uJesu mfethu ufunda. Hallelujah. Ngicela kubaphethe amabhayibheli 386 page 386 kule mabhayibheli amnyama page 386. Ngiyama sengitholile amen kodisonda. Ncwadi Ezra sahluko sesishiyagalombili sifunda endimeni yokuqala siya endimeni yamashumi amabili. Abakhuphuka noEzra. Nazi izinhlobo zawoyise, nazi izizukulwane zabakhuphuka nabeBhabheli ekubuseni ku-Arithashashita inkosi. Kumadodana kaFinehasi uGereshomi, kumadodana ka-Ithamari uDanieli, kumadodana kaDavide uHathushi, kumadodana kaShekhaniya, kumadodana kaPharoshi uZakhariya. Kanye naye kwabhalwa lezizukulwane abesilisa abayizikhulu namashumi ayisihlanu. Kumadodana kaPhahathi Mowabi ngu-Eliyohenayi indodana kaZeraya, kanye naye ngabesilisa abangamakhulu amabili. Kumadodana kaShekhaniya indodana kaJahaziyeli, kanye nayo ngabesilisa abangamakhulu amathathu. Kumadodana ka-Adini ngu-Ebedi indodana kaJonathani, kanye naye ngabesilisa abangamashumi ayisihlanu. Kumadodana ka-Elamu uJeshaya indodana ka-Athaliya, kanye naye ngabesilisa abangamashumi ayisikhombisa. Kumadodana kaShefathiya uZebhediya indodana kaMikhayeli, kanye naye ngabesilisa abangamashumi ayisishiyagalombili. Kumadodana kaJowabe ngu-Obadiya indodana kaJehiyeli, kanye naye ngabesilisa abangamakhulu amabili nesishiyagalombili. Kumadodana kaShelomithi indodana kaJosifiya, kanye nayo ngabesilisa abangamakhulu abayikhulu namashumi ayisithupha. Kumadodana kaBhebayi uZakhariya indodana kaBhebayi, kanye naye ngabesilisa abangamashumi amabili nesishiyagalombili. Kumadodana ka-Azgadi uJohanani indodana kaHakathani, kanye naye ngabesilisa abayikhulu neshumi. Kumadodana ka-Adonikamu awugcina nanka amagama abo: ngu-Elifeleti, uJehiyeli, uShemaya, nabesilisa abangamashumi ayisithupha kanye naye. Kumadodana kaBigvayi ngo-Ithayi noZabudi, kanye nabo ngabesilisa abangamashumi ayisikhombisa. Ngababuthe emfuleni oya e-Ahava, sami sakhona izinsuku ezithathu, ngabheka abantu nabapristi, angifumananga khona noyedwa wamadodana kaLevi. Ngase ngithuma ngibiza u-Eliyezeri no-Ariyeli noShemaya no-Elinathani noJaribi no-Elinathani noNathani noZakhariya noMeshalamu abayizinhloko, kanye noJoyaribu no-Elinathani abafundisayo. Ngabathuma ku-Ido inhloko yasendaweni yaseKhasifiya. Ngabeka emlonyeni wabo amazwi abayiwakhuluma ku-Ido nabafowabo amaNethini endaweni yaseKhasifiya ukuba basilethele izinceku zendlu kaNkulunkulu wethu. Ngesandla esihle sikaNkulunkulu wethu esasiphezu kwethu basilethela umuntu onengqondo wamadodana kaMaheli indodana kaLevi ka-Israyeli, kanye noSherebhiya namadodana akhe nabafowabo beyishumi nesishiyagalombili, noHashabhiya enoJeshaya wamadodana kaMerari nabafowabo namadodana abo bengamashumi amabili. Nakuwo amaNethini uDavide lezikhulu ababewanikele enkonzweni yamaLevi amaNethini angamakhulu amabili namashumi amabili abizwa onke ngamagama. Amen. Siyabonga Nkosi. Iphinde operating amandla lakho namhlanje kuNkulunkulu wethu sibandla lakho silindele ukuzwa kwakho izwi lakho khuluma kuNkulunkulu wethu ngencebo yakho egcweleyo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. Then
Now since last week bazalwane sokhumbula ukuthi sikhulume ngomyalelo wenkosi la uEzra ecela khona ukuthi makathathe abazalwane abahole asebenzise ubuhlakani bukaNkulunkulu nomthetho osesandleni sakhe. Amen. Now then we said again kwaba nalabo abazinikela uhamba noEzra ngokuzikhethela. Amen. Meaning bahamba ngokuzikhethela willingly down to Jerusalem. Now saphinde sahlaziya futhi sabona ukuthi not only did bahamba ngokuzikhethela but futhi labantu banikela ngokuzifunela kulolu hambo. Amen. Now what we see today is a group of names abahamba noEzra, but lamagama we don't know ukuthi bangobani. But amagama lawa esitshelwa ngabo, we are told ukuthi this is the group that volunteer willingly to go to Jerusalem. We don't know izitori zabo. Amen. But they were just names. Now the question enginayo namhlanje ukuthi since sikuyijeni eya ekhaya ezulwini, in that day wesizobe siphambi kwenkosi uhambo lethu sobe selifikile, will your name be there? Hallelujah. Now we see there were just names. Akukho esitshelwa wona except ukuthi bazalwa ngobani. Mara siyazi ukuthi there are many stories esitshelwe ngazo about all David abalwa izimpi zikaNkulunkulu. We were told about Solomon abenobuhlakani. Sake satshelwa ngoSamson ababulala amabhubesi. Sake satshelwa ngoMose abawela umfula nabantwana bakaIsrayeli. But lamagama lawa, there is no story told about them. But into ezwakalayo ukuthi they were willing to go to Jerusalem. Amen. Now some of us siyahamba, sinama expectations, we want to be famous. But you see, being famous ayona indlela ezulwini bazalwane. Being a wonderful speaker ayona indlela ezulwini. But those who accepted Christ as the God and Savior, ibona abayolibona eJerusalem. The question is, will you be there? Amen? Will you be there? Now today, maybe I don't know whatever you was challenge, but I do thank God to my call because I got one dream as one. The important dream now, I want to go to cinema cool in the States auditorium. Bless the Lord if that's the case. But the main dream was one. Would you be there? Amen. Would you? Because it said was around. I deal with issues. I see easy, and I wonder what others when God's born and is doing his born. That's why you don't have to report to me. Well, if you report to me, is it because you will maintain in order your cause? And then if, hear me well, whatever you do, when Lawians are called, don't worry about me. I got my own issues. Worry about yourself. Amen. Usho njalo uJesu Kristu esesiphambaneni uthi mabelila kuthiwa bakhona amakhosikazi ayemsurroundile kuthiwa bayehlisa ikhanda wabona belila bemlilela kuthiwa wathi zilileleni nina nabantwana benu. Amen. Now I've seen many times abazalwane they do things thinking they umfundisi it's a real problem. Meaning if umfundisi ngangibona or umfundisi engezwe I wouldn't dare even by here there's nothing engizoyenza. And in fact uma ngikubona in private
wenza enye into. And this time over past, I will look at you as if I'm worse. But more feel like something you hanging jealousy and time. Amen. I wouldn't even dare ask you what I do because you know. The scripture will tell you. If Sinavachid, but would you be there? You must feel like a guy. Hallelujah. Now you see, as a man, many of Christians today are worried, yes, isn't important. But worried about the relationship you are in of this. It is okay. The relationship you have now may be right. But that will never take you to heaven. Amen. We should be there. Hallelujah. Amen. That's my prayer. Verse 1. During the week, Sebashero Mulimzelwan from OPC. And I remember what is for OPC. She was a high school girl. Now she's working. She's a qualified doctor. Psychological doctor. Zonke lezo zinto zinhle. But that is not into enendaba nabakho ukuthi uyini la emhlabeni. Will she be there? Must be ekhaya. Amen. Now I've seen omunye umntwana samkhulisa ku Sunday school bazalwa amakhulu yathi mayisemdala. It was reported ukuthi unesatanism. And end of the day she hurt herself. And I pleaded in my heart. From Amqala Jimona as primary gag. Uzoyihenga wayesenza 9 again. Amen. Simona ekhula bazalwa phambi kwethu from Sunday school. And I'm telling you about satanism. Lots of things happened. Some people were plus see, that's how sad it is, to see people and also related about. And the people they don't always see this, they don't never from this is all they think that you're concerned about your family. No, just when you put in money up, I don't know how much you put, but I'm worried. Would you be there? Amen. Ngabe uzoba khona na. Bazalwane. Ibandla alinawenza lempumelelo yenu. Lizophumelela by grace because kuNkulunkulu ophumelelisay. You will achieve things for the sake of the gospel so that lizonikela liphilise umbuso kaNkulunkulu. But it will be said suthi selinikelele njalo ithi muhla sifika sithi siyaqalaza singaboni. Now ask yourself every day, whatever you do, ngingakuboni, but ask yourself ukuthi yes umfundisi akangiboni, but God does see. Will you be there? Muhla amagama ebizo. These are just claims. In fact, esikhathini esiningi uma sifunda iBhayibheli le part siyayeka. They are just names. They are just names. But nabazalwane kuthiwa willingly. Kunzima, kumnyama kubomvu, bathi sihamba nawe Ezra. We are going to worship the living God in Jerusalem. And today, amagama are in this book. How wonderful it is, that in the end, igama lakho livele encwadini yokuphila. The question is, ngabe lakho lizovela na? Will you be there? Amen? Many are Christians who follow their pastors. Many are Christians who are proud of amabandla. Many are Christians who are cautious ngazo. But my main question is, ngabe ba aware ngalombuzo engubuza wena namhlanje, will they be there? Ngabe bazoba khona yini na or amagama abo azovela? What will happen if amagama bangaveli? It's the biggest question. Read from Revelation, my brother. 20, verse 14 to 15. Hallelujah. Amen. Would you be there? 14 to 15.
ufa neHades kwaphonsa echibeni lomlilo. Lokhu kungukufa kwesibili, ichibi lomlilo. Uma ekhona ongafunyanisanga liswanga, uma ekhona ongafunyaniswanga lotshiwe encwadini yokuphila, waphonswa echibeni lomlilo. Amen. You see, uJesu mayekhuluma nabafundi bakhe uthi kuyakuba ukugedla kwabaZiyo ngalelo suku. Amen. Now, many Christians emhlabeni neyifundiswa zike zahlasiya kabanzi indaba yesongo. Some churches bazibakhonfunda ukuthi asikho isongo. Nabazi nababiza amagama nje bathi ungafika la ezazibabiza ngosongo asikho. Yes, bazalwane, sikhona isongo. Jesus talked about isongo kaningi. Usemuzwa futhi ethi kuPetro ngelingelanga, Petro lokho okumbulelwe awumbulelwanga inyama negazi kodwa okumbulelwe ngubaba osemazulwini. Kuthiwa wesiphenduka ekhomba abafundi bakhe ethi phezu kwalentwana ngizowakha ibandla lami. Abesethi amasango esongo ayeyokuphumelela phezu kwalo. Hallelujah. Now many bazalwane, if there is a gate of hell, it will never prevail against your life, but only if you confess that Jesus is the Son of God. And usiphile impilo engathi uyakholwa le, because there's another thing bazalwane ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi, but impilo yakho isho omunye. Uthi umpostoli uJohn lapha ku the second John uthi nibaqaphele. Amen. Uthi baphila impilo yabo sengathi uJesu akekho, kepha bakhona phakathi ebandleni. Now these are kind of people that need to be careful ukuthi ngabe ngosuku lokugcina amagama abo azoba khona yini na, for baphila impilo yabo sengathi uJesu akekho. Now how do you live your life? How do you live your Pastor Barnabas usibuzile last week ekhona wathi hlezi ufika namhlanje phambi kwaNkulunkulu abuze kuNkulunkulu athi siphi isizathu esingayenza ukuthi mina ngimvumele ungene ezulwini na. What did you say? Did you live according to the word of God? Will you be proud and say, I was in the church worshiping you, and during the week ngangifakaza ngiphila impilo yami ngendlela wena usifundise ngayo Kristu? Will you? Why would I allow you? The famous song of the famous musician a couple of years ago, Whitney Houston. Just when I got to our favorite drugs. You see, lovely song. I remember we used to dance for it in Samangane High School. Uthi uma ngabe kuyi judgment day, and you standing in the front row, and uNkulunkulu uyambuza ukuthi wenzeni ngempilo yakho. Uthi uwitness mayiphendula ngizothi I spend it with you, ukhombe isoka lakhe. Sifani bazalwa drugs, and ama-drugs wanikezwa yilo lelisoka lakhe, naze lanikeza nengane yabo ama-drugs. You see, when we choose in this world, we must be careful ukuthi into esichoose manje indlela uyabona ifreeway wangangena kuyona akhola ujika khona, it's one way traffic. Uziyongena khona enye imoto eziningi ziyaduba from Johannesburg to Sandton. You see, mawuqala ungena kuyona ngaseqaleni, if you have been in Joburg, kunendlela eya eWestland, bese le Westland iqhuma nawe ejike zifana phakathi enye Soweto malaba basiqala komzeklo. Mawuqhubeka uthi iya straight eSandton, isima wathi ungena la yona eqaleni wathatha umzilo wrong, yahamba yokujikisa mhlawumbe ePretoria, if not Pretoria koSanturen ngoba even kwaseSandton yaqhizisa, and then you'll drive at least 2 hours, a good 2 hours ufuna ukujika ubele emva ngabeki. Now you see when umzelwane
Mawukhetha wayisholo umculo wathi wani umculo ukhetha ilanga seliyashona. Once wakhetha wayenza leyo choice manje bazalwane. There's no turning back. I've seen people who never lucky. I always tell about unity. Abanye they are so lucky, but it is by grace. We call it grace in Amakho. Khona abanye abantwana abangaka it babe aba teenager they get involved kuma sexual activities and abanye baba HIV. Abanye baba nengane ezingahlelelanga. Abanye babe nenhlanhla baphume area or whatever bayenzayo basucceed. Kunabazali abanye namhlanje bastarta this life yokuphuza abasabancane. Baba addicted until this point. Mawukukhumbule kanjalo bona abazali abayedaba abalahla ingane. They took indlela bengazi ukuthi bayisaphi. But you are lucky. Jesus came to you and wathi mina ngendlela neqiniso. Who he ongilandelayo angisoze kahle. And if you have chosen Jesus, not only ngomlomo nangezenzo, I am assuring you will be there. So bazalwane ayihluphe lento kusukela namhlanje ukuthi where will you be? Don't worry about the pastor. Your excuses are meaningless. We all have excuses. Mfundisi say, ukuthi ngiyafisa ukwenza into ethile but bazalwane I live to try God the rest of my life. Uthi uNkulunkulu encwadini kaMalaki ngiteste nibone ukuthi ngeke ngalivulela yini amawindi ezulu ngalibusise na. So many people they only think about ukunikela bathi bangivese. No, the blessing ekhulunywa lapho brought it's not only imali. Kukhulunywa futhi about the blessing in your life. Amen. Teenagers, do you struggle to stay away from girls? Ninabafana, pray to God. He will bless you. You will be able to work joy. I'm telling the truth because we make excuses. Pastor man says, "Hi, Pella, who shall I stage?" Yeah, I shall stage, but I don't know what is. Amen. It applies to everyone. I don't know what you and you make excuse. No, but you understand that I don't care about your excuse. I care about your life. Will you be there? Amen. uNkulunkulu unamandla bazalwane ukustabula. Ngakunoma yiphi inkinga. Masimthembe. Amen. Masebethembe. Simthembe ngayo yonke into. But you see, uNkulunkulu unamandla okusibusisa ngalelo, but more importantly, nangale athi uJesu, how much more uma selifika ngale. Amen. How much more uma selifika ngale. But ukufika ngale kubiza ukuthi uphile ngala. Now, Kenny, ungakwazi ukuphila kanjani? Ungakwazi ukuhamba? Yes. How? Invite Jesus in your life. Uzokwazi ukubekezelisa. Nabe bazalwane, I'm not innocent. There were times la ngiphila impilo anyhow. There were times la ngangenandaba ukuthi uJesu ubani. But safika isikhathi la ngabona ukuthi hey amebilate ikhona lento ngiyangithanda nenhliziyo yami yonke bayithanda bazalwane bathi angabibikho osalayo. Hallelujah. Nalikhuluma lokho bazalwane lijwayelekile but ngabe lijwayeleke ngokukamoya noma ngenyama kosekhona ukuthi sawuthula nje ngenyama kodwa ngomoya singakhonekthi nawo. Manje mangaba bikho bazalwane kuthini kwena? Ubani lozosala? Amen. Sibabonile aba 12
bebizo. But sizwile ukuthi kwaba noyedwa egcineni la uJesu ethandaza ethi bonke ngibagcinile except indodana yolahleko ekhuluma la ngoJudas wamkhaphela. Now imagine at the very important moment la uJesu ezoya khona esiphambaneni afele izono zabantu uJudas wadayisa yena wachuza ukumkhaphela wachuza ukesibhokweni kade hamba all along noJesu kuthiwa the worst part ephatha izikhwama kuye nobalingani. Hallelujah. But at the last minute uma sebebalwa kwazongena uAnanias ongakazi ahlangana noJesu kuthiwa egcinene sizwe encwadini izenzo kuthiwa bashaya elutho befuna ukureplace uJudas because uselahlekile. Nawo kuneculo eyaleculwa kudala kuneculo igroup yazwa okushezi kwebela noma kanani kwakuthiwa pure gold. Awunalo yayazi shayela izandla ungayisekhuluma. Hey, hallelujah. You see, lalithi ayabizwa amagama alisithi lena likhona. Amen. Second point. First point it was the just name. Second point that those who led. Zala kufundela ukuthi sifunde lapha just to verse 15. Yes, verse 15. Ngaba kuthi emfuleni oya eAhava samisa khona izinsuku ezintathu ngabheka abantu nabapriest angifumananga khona noyedwa wamadodana kaLevi. Hallelujah. Amen. Now you see uthi I gathered them to the river that runs to Hava, and there we kept 3 days as I revived the people and the priest. I found there is none of the son of Levi. Then I sent for Elizar, Eliab the Shammah, Altan the Darib, Altanam, Nathan, Zechariah, and Meshullam, leading men. Those were leading men. Hallelujah. Lamatata ayangabaholi. You are lucky today. Ninabaholi. Hallelujah. Abahlezi bembezela indaba ezimnandi. Ababizele ukushumayela evangeli kini. Because even if you're willing to go, there will be no direction if there were no leaders. But you see Ezra uma lamagama abantu abangaziwa esevelile lithi wabahlanganisa emfuleni waqalaza wangababona abaholi ukuze nabantu bahambe kahle siyabadinga madodana kaLevi because babizelwe inkosi yokuhola indumiso kaNkulunkulu. No, therefore we cannot go, but notice ubahlanganisa emfuleni. Now this is similar to lokho kwayenzeka babethuma eGibhithe, isn't it? Now lithi iBhayibheli bahlangana emfuleni uJordani bazihlambulula balungisa istructure le leadership yabo so that uma bengena indonga zaseJeriko zidilike kungabi nalutho elibastopayo so that bangene. Will you be in with Jesus Christ? Now, notice verse 1. Not only igama lakho lizovela. Another question I always have ukuthi ngabe uzoba kanye naye na okanye uzongena kanye naye ngoba wokhumbula le story sama intombi ezishumi. Abahlanu balinda kanye nalabo abanye. Kodwa ngomzuzu wokugcina baphelelwa amafutha. Kusho ukuthi yena ababekezelanga. Bahamba bathi bayofuna amafutha. Wafika uJesu Kristu. Babuya nabo. Bafika emnyango kodwa abakwazanga ukungena. Kodwa laba abanye abasihlanu bangena kanye naye. Now the second question is, will you be in with him? Amen. Or you will end up at the door? Because lithi iBhayibheli makufundwa incwadi yokuphila babekhona kodwa labo amagama abangavelanga hayi baphonswa emlilweni. Now babekhona but amagama abo ayengekho. Now today for leaders, who tells you about that?
form structures. The question is, will you be there? Amen. Uzofika na. Uma usofikile, ngabe uzongena kanye naye. Ufellowship kanye naye. Ngoba lithi, ubheka bangena kanye naye, bajabula, badla kanye naye, kwakhala amacilongo, kwadunyiswa. Will you be there? Mhla wonke lokho kwenzeka. Amen. See, bazalwane, we are not only Christians. We are Christians. We've got a purpose. We want amagama ethu abe khona. And enye into sifuna ukungena ekhaya kanye naye. Now whatever you do, don't do it for me. Kunento yenzile wrong ngingakubonanga. I don't even need to know it. Pray to your God. Because even if I know, I am not the judge. Am I? I am not the judge. Uthi uJesu Kristu belini basengathina bethu uthi lalelani ningamesabi kodwa sabani okwazi ukuthatha umphefumulo awuthonse esihogweni. Do not fear me. Fear he who can take life and throw it to hell. Now you see, we are just leaders. Silapho sikhethiwe ukuthi simhole njengoba kuzwakala uEzra ekhathazeka ngabaholi. But at the end of the day, sizolhola siphambili. Masifika phambili sithi siyaphenduka. We are not sure ukuthi uzobe sakhona, but in fact asizuphenduka masifika lapha. So let's talk again ngoba nathi sitakuya khona. And masingena masifika phakathi so bese siqala zozonke inkalatha zami ngathi ngomakhelwane bakho it will be said if not more. And I'm glad ukuthi ukhona namhlanje. And ngiyomthaneza ngathi babuzona kade ngixoxa lapha nenzu khona into enhle kabi engiyibonayo. Xa ngomunye uzalane ngithi khona abantu abazalane abangayi-understand abangayazi, but I pray for this church. Ayikho into enhle bazalwane njengokubona imindeni. Sinemindeni ngathi khona umndeni la kwaMasangame la khona umndeni uyashoda kodwa manje sikhuluma umhlangano nobaba uMlotha silungise lento. Sinomndeni uma uyakhonza kusho ukuthi ngoba yabanathi kalapha kaMlambo. Ngifuna ukubona imindeni more families. Ungakhathazeki ngokushaya nizoyithola. Amene ngisho njalo. Amen. Nana ngelinga uzofana nobaba wakho. Kholeka ngelinga be-patient. Lethe ligazi nje ungahambi bafuna uzoduka uthola abazobhidela kwezinye indawo. Lonke bazalwane uzokuba uMlotha uzohamba uqeda yonke into. Ngiyabusisa kule ndawo. Ukuthi bafana kuzolunga. So intelento yama-families bazalwane. Laba and you see ngempela bazalwane unana ngiyabonga uNkulunkulu okumbulele lokho angeninyama umwethu. You see it is organized. And the only way we can get them organized is by getting them married. Amen. You see, why should I go college? That's the problem. Sikhathane sishiyama notes. So ukuthi base i-lecture ifuna i-chapter yakhe. Yokhala amapheli lapho i-lecture ifuna iqhubeke. Athi how awuthola i-chapter? So you must get married like this organized. So ngempela bazalwane sema wesingabe baqala bakhona i-keyboard. Into enkulu ngawo ukona kangekho. Namhlanje bayithwele i-keyboard enkulu. Bazoyishaya ngani. Amen bazalwane. Ngoba ngufundisa ukwazi ukuthetha. Ngempela ngabe ngingelela sengijulukile ngakhahla amatafula. Kodwa ke angiphiwa ukuthetha. So we need to have bazalwane that structure. I'm not making this up. These are the heads of the father's houses, and these are the genealogies of those who went with them. In the reign of Artaxerxes the king, full of chapter 8 verse 1,
of the sons of Phineas, Kedon, of the sons of Atama, Daniel, of the sons of David. You notice kukhuluma ngemindeni la. Amadoda nakaSibanibani, amadoda nakaSibanibani. How lovely it will be. Sekushonile. Hallelujah. Umfundisi ozobe khona ngalolanga ethi sasinokaTlego ndoda kaBosimuzi, sasinoSanele oyayibona lento le. This church must be blessed by families. We need to consistently standardizele imshado, not only kule generation, nakule generation. Asifuna ukuba nolokuza la. Angazi bezulu umuntu ongashadile ubizwa ngani? Ubizwa ngani zona? Umuntu ongashadile, ozabe mdala engashadile. Cha, ngisho lento ngisho. Alikho la ngaphakathi because laba bakhona basashada abashadile. You see lezi ngane lezi bazalwane. We need to pray more boys akho bafana endaweni la. Ama-families amaningi abafana they don't force them to come to church. Babuzona sabale sebenza abafana abagcwale la. Sifundo, I don't understand ukuthi nawona abangana bangakholwa yini. Angazi ngibona ngisho noyedwa ovakashela ukufinyelela lana. Even if sesofara shitekisi. You see, okubalekile kodwa bazalwane ukuthi we must have families. Amen. We must have families. Sizohamba nemindeni yethu. Elinye bese ngithandayo lithi uSilas mayise ewujele egadini yakho kuthiwa mayiphenduka wabona iminyango wejele uvulekile iziboshwa zibhizi zijubisa benosawu noso. Now lithi iBhayibheli wakhipha inkemba wathi uyifaka emqaleni yakhe umqaleni wakhe. Lithi iBhayibheli wathi uApostle Paul ungazilimazi ngoba sonke sila akekho noyedwa oyeqile. Kuthiwa le ndoda mphindi bayibona lokho yawa ngobuso yathi my Lord, my master, yenze njani na so that nami ngisindiswe njengani. Uthi khona kuJesu Kristu wena nabendlu yakho you will be safe. You see, uNkulunkulu Jesu Kristu uma esibiza bazalwane akasibizi nje, usibiza nemindeni yethu. Oh, we need to pray for our friends and families. That's why kufanele njalo basikhuleka imindeni yethu bazalwane. Mina ngithethe ngipha wami wayesayoni but ekholela kakhulu kule side leli la ngasekhaya. But emva kweminyaka bazalwane ngamkhulekela ngathi ngisesikoleni eJoburg ngezwe umfonela umzalwane ejabule ngabathi uma ungadinga which bayaza ukuthi ngihlezi ngithi bakhulekela ubaba nangempela uma namhlanje usindisiwe. Lowe khonza lapha kodwa ngiyajabula usindisiwe khonza kodwa ngangazwe nje kodwa nokhomuleke lapha. But nevertheless usindisiwe bazalwane. Wabona abantu sengixoxa noma bamhle bamvashela umama sefika ngixoxela ukuthi la umfundisi bani ku radio esengofa kudala ngangayiphathi la iBhayibheli kuma. Sasixabana nje into ehambayo umtshela ngendawo khona la iBhayibheli. But you see ngakhona ngempela ukuthi uma usindiswa kanye nomndeni wakho uyasindiswa. So bazalwane, you are not here for yourself but you are here also for your family. Amen bazalwane. But why you are here for your family? So that ekugcineni we together gonna be there. Abagabetha solakala kuphi encwadini yophi. So do not have hesitation in closing. Do not doubt. But kubeke engqondweni yakho. Kumukele ngaso sonke isikhathi ukuthi whatever okwenzayo akungabibikho elizokuphazamisa. Akungabibikho elizoyenza ukuthi ithi masifika ekhaya singakubi. Akungabibikho ezothi masifika ekhaya umnyango uvalwe. Because one thing I also notice in the book of Matthew, lithi iBhayibheli lezi ntombi ezishube maziqeda kungena lezi ezo5 zokuqala kuthiwa umnyango wavalwa. Now when the door was shut, where will you be? If umnyango uvalwa uzoba kuphi? Ngoba lawo kuthiwa when the door was shut bavalwa ngapha. When they knock, lithi iBhayibheli the master said, I do not know you. You should have been here earlier. So don't waste your time ukuthi bazalwane ngisayenza ukuthi ngisakulungisa. No, don't waste time. You must be early.
We have no time. Jesus is coming soon. uJesu uyeza masinyane. uJesu uyeza maduze. And usifuna sisendaweni efanele. Uzoqoqa ibandla lakhe masibe lapho endaweni efanele. Uma efika, uma iculo likhala, masibonakale ngoba kuthiwa siyobonakala sigqoke ingubo ezimhlophe. Njoba ngithi siyani include because I have faith and all of you nizobene lapho. Ngiyakholwa ukuthi nizokhona. But always ask yourself lo mbuzo, will you be there? Hallelujah. Ngosuku so ngenyawo. Cela